sikwazi ukuthi siyisolve. Yes. Futhi abekho abanye ababengakwazi ukuthi bakusize kule nkinga obhekene nayo ngaphandle kweJabulile Jule TV. Yeah, kunjalo. So uqhele kangakanani umfundisi nanokuthola ukuthi ubuse kwalibikani kwabanye omama noma ke ebandleni bakhona usuku wababikela ngale nkinga wena obhekene nayo? Bathini ubabikela ngenkinga obhekene nayo? Umsasazi, omama ngicabanga ukuthi lento ibathusa njengani. Nabo banembuzo njengoba nami nginembuzo, ngoba kodwa esigcino indaba ayishilo kimi bathi cha basazozama ukuthola umnyombo kumfundisi ukuthi sizathu sini esenza ukuthi anqabe, ngoba lento msasazi ifana nokuthi umzali unqabele ngashiya umfazi manje ushilo ukuthi manje naye angathatha. Mina umfazi akangishiyanga, sadivosa ngenkinga. Lo muntu baba umoshe kakhulu, ayikho ingane angalalanga nawe, uthatha konke. Lalela mfundisi, yazi into engifuna ulalela, uyathanda noma akawuthandi sizoshada nayo ntombehle. Ngeke ngizwe ngawe mina, ngoba la khona ushonele umfazi wena noma udivosile usuthwasa lonke uthwesa mina manje. Mana-ke mina manini mina hayi lo mfundisi wena ujola abantu ka mana ncike ehlisa umoya. Mina ngizama ukuthola la wena umfundisi uveze iphuzu lokuthi wena usumithise inqwaba esontweni. Bangaka ntwana osubamithisile esontweni, ngoba uvela ukuthi wena uhamba umithisa ndawo zonke. Ngihambe ngimithisa ndawo zonke? Yes, uveze lokho umfundisi. Mana mfundisi wenza akazile nje esontweni ngokuhle lo. Uzele amantombazane. Azinye ingane uyiqedile. Kunengane nje enye nje emithi nje ikruyena. Hayi le ayiproposal. Hayi le proposal ayishanga amawela u2. Wemfundisi, awusho uyamfuna untombenhle vele? Mana baba, ngiqale ukubuza untombendla akekho la. Mfethu, kuvela ukuthi wena umithisile esontweni unamawele yonke le nto leyo mfethu. Wena why ungasivezelanga thina konke lo nto leyo? Mananga mthandazi, angitheniwe phela mina. Ngenze njani? Uqonda ukuthini? Ngenze njani? Uyazi lamantombazane avele uthi moshaya ikeyboard ivele isuka ukuthi ifuna ukuyifunda. Eze futhi lapha kimi athazofunda ikeyboard. Kwiqithi siyalala. Lezi zinto zifika zifake izinto ezingaka. Mana ke wena kanti wena uyasonta noma wena uyakholwa? Besiqale lapha. Hayi, yabona nje msasazi, noma kuthi uyakholwa ke la, kodwa umuntu esifazane lesefika ifaka into engaka. Kanti manje amehla amavaliwe yini? Ushuthi la mehla no mfethu, awukwazi ukuthi wena mfethu ngathi wena usesontweni, kodwa wena usesontweni umuntu noma phela musuku umzalwane uyalingeka. Wena shuthi ziba khonqondo ukuthi ziba khona izilingo. Shuthi wena uvela ulingeke nje kalula ngenxa yentombazane. Hayi, yabona nje msasazi, ungadla nje ngami. Cha awukwazi ukwenza into efana no amehlo lawo. Ngenze njani uma ifika endlini yakho? Ake ngithi nje msasazi, wait njoba kuthiwa wena umithise almost 7 esontweni, uhamba udlala ngezingane zabantu, uqonda ukuthi lo nto le right? Uthathe lapho 7 wonke amabandla nazi khona la esontweni. Uthini ngazo? Kuba uthini ngazo? Uma ucabanga wena ubona ku right ukuthi wena kube khona ingane oyithatha ezinye udlale ngazo uyiyeke esontweni ebandleni elodwa. Uyabothi lezi ngane uyiqhatha zodwa zisebandleni elodwa. Ama-ex nje. Ama-ex okusho ukuthini? Ngoba wena inamagazi akho lezi ngane, ngoba uhamba ulala nazo. Hayi, minazi into engiyibukayo. Kanti ufundisani wena? Ngoba kusuke kushunyayelo abafundisi bakhe noma mhlawumbe okanye lo mfundisi oshumela ukuthi fanele umfana nje hamba ayifaka nje hamba ayifaka masekhetha eyodwa. Uyithatha lo mfundisi okoqala. Angazi ukuthi yini enza ukuthi sikhulume ngezinto esezadlula, ngoba into ebesizoyithola la ukuthi isiphi izathu manje, kodwa sengiyithola sesikhuluma izinto ekade zisadlula kuzona noma izinto engiphuma kuzona. Msasazi, wonke umuntu unepast.
naye njengoba umfundisi kanje akavelanga ngoba umfundisi awunayo iphasti wena Hayi awunayo wena uperfect nje wena wavele wathi uzala nje usuba umfundisi baba umhlahlazi into engichazayo ngalomfana lo. Number 1 kusulale nentombazane niphathe ndawonye akashada ke ingane zabo intombi zabo lo. Intombi zakhe zonke. Ngiyabona. Kuvumelekile yini mfundisi mhlambe mangizobuza ngoba mhlambe mina wrong. Kuvumelekile yini ukuthi uthi usonta esontweni uphindulale nentombazane khona esontweni without umshado? Isono leso. Isono nje lesesenziwe lo mfana. Lo mfana kahle kahle ngisho baba umhlahlazi ukuthi lo mfana lo ngihlazile uyadelela. Ngiyabuza futhi Ngoba umfundi manake man. Okay. Zonke lezi ingane lezi uzokwenza kanjani ngazo zonke lezi ayimithisithi. Nenqwaba yezingane eqede ebandleni lami mfana. Ebandleni lakho kuphela because mina nginalo ulwazi labantu abashama. Nabanye abafundisi bami engikhuluma ngayo mangithi ngiyabakhuluma ngayo bayangixoxela ukuthi umoshile lo mfana. Ibrand yonke for KZN akekho la engaziwa khona. Mhlawumbe ngingasho ukuthi umithi sekwelami ibandla kuphela kanti namanye njengoba abafundisi bekhala masibandla sihlangene senze isigunku bakhuluma ngaye inqwaba yezingane ayisho topic mina lapha lamhlangene nabo efundisi ngisuke topic mina ni perfect nini nabafundisi aba perfect anoni nini njoba malihlangana lapha benihlangana nezwi lenkosi ni business nizohlangana ngami yona into enenzayo lokuthi nizohlangana ngami lapha yana yona into enenzayo kuba kani imdala lo muntu kunayo imdala lo muntu kunayo ishahlazi yabona ke yonke into engisho ngalomfana ulala ningane zasesontweni lami uzothatha enye futhi phezulu kwalokho kuzo zonke lezi ngane lele nazo zonke kwenziwe njani ngaye kwenziwe njani ngazo mana ke mfethu nangumfundisi uyabuza ukuthi lezi ngane ezinye ke olale nazo kwenziwa njani ngazo kwenziwa njani makwenziwa ngoba sengidlulile kuzona usudlulile kuzona but unezingane nazo ingane ngizoqhubeka ngizodla ngizenzela izinto into mina engiyizelela ukuthi ngishade mhlawumbe uzothola ukuthi masithi siyaqala siyalandela nawo lamantombazane wami ethi sonezingane nawo uthothi nawo kwalezo ngane awuzondla njoba ungakwazanga ukusitshela siza lapha before sifike la ukuthi wena uneyintombi enqwaba mina ngibhizi ngiyancoma ngesilima angilitholile iside la kamfundisi ngiyancoma ngithi mina wenza into enhle umfundisi uyabheda kanti angazi ukuthi wena kunento oyifihlayo hayi ukuthi angesibonanga isidingo sokukhuluma ngento eyadlulayo uyabona nemfowethu ukuthi into yenzayo njengoba ungakwaMpungose udicilela phansi isithunzi sakwaMpungose ngoba angicabanga ukuthi abakwaMpungose mwenza kanje bayayigqaja ngento yenzayo wena mubheka nje okhuba bayigqaja ngento yenzayo nje ububhizi nje uhambulala nezingane zabantu hayi